Sikubingelele sikwamukele TV enkulu kakhulu iMakhaya TV mkhulu Zondi. Yebo, Uyaphila? ngiyaphila. Kuyasho ukuthi omkhulu abayazi le ndaba le yase TV. Yebo. Hayi ngiyakubona. Mkhulu ngcono sivele sihlalo odabeni. Yebo. Size la sizosiza abantu. Yebo. Abantu bethola ulwazi ngokujula kokulapha abantu. Mhlambe umkhulu engasicacisela la. Kungani manginenkinga fanele ngiyobona inyanga? Kungokuba into zakho zingasahambi kahle. And then mhlambe into zakho ayihambi kahle njengani ngethonga lakho nanokuthi mhlambe umsebenzi awuhambeli kahle yabona. Mhlambe uthi ihlahla lakho yavalwa yabona. Manje sinakho ukuthi mawuze bese kodwa siyafuna siqala sikuphenyele eqala ngokuthi phela asikwazi manje sizokufaka into yabona. Singazange sabona idlakhe ihamba kanjani yabona. Thina xa sikuphenyele eqala before sizothola inkinga yakho ukuthi ikuphi yabona. Mhlambe umuntu osebenza ngabantu yabona umsamo awusasebenzi uvalekile yabona. Thina singabantu abakhona ukuthi usebenze uvule umsamo wakhe yabona. Mhlambe umuntu ongathola umsebenzi yabona ovalekile into siyakhona sikuvulela yabona. Mhlambe masitla ehloleni sibheka ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi mhlambe inkinga uvalwa abakini abangasekho yabona. Manje kufuna mhlambe kukhona okwenzayo adawasi unamabhadu ney'nkinga kufuna thina sikugeze yabona. Sithathe imishanguzo ethile yabona. Kunjengokuthini ungashawa i-stroke manje akumele ukuthi ungaphuma uqale kudokotela yabona. Ufuna uqale kubantu njengathi sazi amayeza yabona. Sikwazi sicilonge eqala yabona. Okusho ukuthi umkhulu uthi kuze uzosithatha isinqumo sokusukuma uyobona umelaphi wendabuko ufuna ukuyokwazi fanele uqale uhlole ukuthi lento ekuhluphayo isiphi isizathu ungathi uyalapha kanti ulapha into wrong. Okay, hayi mkhulu ngikuzwa kahle kakhulu ngithembe nababukeli bale TV bayakuzwa. Umkhulu sinenkinga la eSouth Africa. Umhlaba wonke. Akekho umuntu ongayifisa impumelelo, akekho umuntu ongayifuna imali. Kodwa ngizocela siqale ngomuntu othi mkhulu mina ngizame konke empilweni akuhlangani lutho. Ngumakethile umsebenzi awuhlangani. Ngizamile ukudayisa amaswidi awadayisi. Mkhulu ngizela ekhaya. Ngizocela ungiphi into yenhlahla ezovula zonke into zami ikhanye zithi ba. Ngizokwenzela into yenhlahla. Kuze ukhona ukuthola imali yabona. Kodwa engicela ungisize kukho yabona. Ngicela ubhekana nento oyifunayo yabona. Ungabe usubhekana nanenkinga yabona. Kunebhana inhlahla yemali kuphela oyifunayo umsebenzi wakho uvuleke la bekuvaleke khona yabona. Siyakhona ukukuvulela into zakho uma unenkinga njalo ezifasiwe yabona. Ngoba ingakho ngithi kumele uma uzofuna usizo kimi yabona ngiqale ngikuphenyele eqala ngoba mhlambe into zakho ivale nje umuntu ofuna ngithathe ngiyogeza qala yabona before nguvule ngazi ngikusebenzele insileni yabona ukuthi ukuhambe kahle. Ngiyakuzwa mkhulu. Pho nguzusuthi fanele ubhekane nenhlahla yakho ungabhekeni ngenhla. Ngabe umkhulu kanti uzonginika izintoni ngoba sinokuzwa kuthiwa khona ama-boys alala nawe uma ekunika imali. Shuthi sekuzofanele ngimyeke umuntu wesifazane ngibhekane nalama boys noma mhlawumbe umkhulu ukhuluma ngani lapha ngididekile mina masuthi fanele kuyeka inkehla. Cha ukuthi mawusathatha umsebenzi ngoba uzomona mosha lo into zakhe yabona. Kufuna kuqale la yabona. Before uzoqhubeka ushade. Mawusushadileke usungakwazi ukuthi usenze imali yakho izimo kanjani yabona. Usugcine ini izimfiso zakho nezidingo. Thina asikuthwalisi asikuniki into mhlawumbe uthi njalo kuthiwa hayi ngizokusiza uzosizanga nezinyoka cha. Thina sinika nje umshanguzo impande qha yokuvula lento esayinikwa obaba mkhulu. Asikwenzi okwenziwa abanye yabona. Thina ngoba sinamadlozana endabuko emvelo. Azange awuthi amadlozi uba ukuthwala okufakelwa yabona. Siyakwazi ukugrema ukuthi into yakho ivuleke ngoba mhlawumbe azi inyama evalile funa sigeze eqala. Before sesiyakusebenza-ke ngoba ngeke ngikusebenzele imali ibinensileni yabona. Mkhulu ngiyadayisa. Angimakethi kodwa ngiyadayisa emakethe. Sibaningi sidayisa otamatisi namazambane sidayisa into efanayo. Kodwa abantu abathengi kimi bathenga komakhelwane. Ngiyathemba uma angithembi ngiyazi ukuthi
size sathintana mina nawe ngezami izandla yabona yebo, uzokhona into zakho ivule ithathe into zakho uhambe umsebenzi wakho webhizinisi lakho yabona yebo. libe right nje kakhulu yabona. Uma ukuba la ngidayisa khona abantu engidayisa nabo nginokubona beza ney'gubhu engingayiqondi la ey'consa igazi bey'beka ngaphansi kwamatafula mhlampe yibo abangicindezelayo senza njani lapho. Siyakwazi ukunikeza iswashi imishanguzo into yokuthi ungelekeki into zakho yabona Yebo, ukuthi zakho ibhekeke yabona ungafikeki into zakho yabona ungacindezeleki yabona kuzwa ukwazi kahle. leqho into yakho ithengwe nawe yabona Yebo. ukuphela qha. Lapho besisakhuluma ngamabhizinisi. Yebo, Kodwa manje mkhulu sengiyasebenza mina. yebo, Ngisebenza kwamasipala, ngisebenza kwa-Transnet, ngisebenza efemini, ngiwuthisha. yebo, Ngifuna ukukhuphukela phezulu la ngikhona ngiyawabona amathuba kunesikhala sokuba uprincipal esikhona, kunesikhala sokuba imeya esikhona. Ngenza njani-ke manje sengifuna ipromotion. i-promotion yakhona ukuze ukhuphukele phezulu uba ungadibana nomkhulu Zondi Yebo, uzokusiza yebo, kulawo malungu akho osuwadinga yebo, ukuthi isicoco sakho masenyuke yebo, sikwazi ubele step osifuna ukuba yisona. yebo, Ngiyazi ukuthi kuzokwenzakala yebo. angifanekisi. Mkhulu bayasho abaningi bathi usubasizini. Eh, Uthe awuthwalisi usebenza ngendlela yamathonga. ya Abantu abaningi sebathembele iy'poki ney'lwane ney'nyoka ukuze bethole abakufunayo. manje mina ngisebenza ngani ngemvelaphi yami yomdabuko engayinikwa abakithi obabamkhulu ngoba mangakwenza so le ndaba ukuthi ngiyakuthwalisa into isazophela. Yebo, Ngifuna lokhu abantu abadala mina enganikezwa khona ngakho nganikwa khona nami ukuthi noma sekubhlokile ufuna ngilole ibhathini yabona yebo, ukuthi into zami ibe right imile ndane yazi yabona yebo. nawe ufuna ngikwenze kanjalo ngoba ngikuthwalisa futhi ngiyagqilaza Ukhona umuthi wenhlahla noma ngizothi umuthi wemali. ukhona. Yebo. Ya Mkhulu nawo. nawo Hayi, kezwakala mkhulu. ma wenze njengoba ngithe wenze ngilayele ngitshene ngayo yabona Yebo. kanjalo nje. Hayi mkhulu asibonge sophinde sibuye ngevideo elandelayo sizochaza olunye udaba esihlupha abantu abaningi. Kulungile ayikho inkinga mfana wami ngoba noma kuthiwa umuntu wesangoma usangenela abantu yabona Yebo, kodwa nawuthetha nomkhulu Zondi sofisa uvusa kosuthethe into umuli yabona yebo, ukuthi uyele ndakho ibe right. yebo. Ya